Laba sebequbuka. Hey everybody. Bafowethu okhulumayo yimi. Ovelayo yimi. Umnikazi wale foni engiyiphethe ngesandla yimi. Umnikazi wale khompi leniyibuka la yimi. Njengoba ngiyivivid nginje. Umnikazi wale iPhone engivela ngayo la yimi. Ngayithengela uThembekani umfoko wakho eMsinga. Engifisa ukusho nje ukuthi sanibonani bafowethu nibingelelwa yimi umfana omncane esisuka. Okay, ngiqale ngifundeke la siphelele ncami. Ngicela uMC ngomshado wami. Ungeke na ungazange uzuba uMC ngomshado wami. Why mina kufanele ngibe uMC ngomshado wakho? Futhi asenzelana ama favor. Ukuphi umshado wakho ushada nini? Ungithinta eceleni sizoxoxa. Bese kuba uThembani Chemane kunjani lapho bafu? Yebo mfowethu useyaphila kanjani? uAram bani? Hayi bafowethu ake ngamukela ama request kube masinyane ngoba nami ngisheshe ngilale namhlanje. Kuyoba ukulala masinyane. Ngiyaxolisa nje ukukhanya phambi kwenu umphakathi. Le iPhone engiyiphathayo. Ngithi angixolise nje ukuba muhle. Kunesidini ukuhamuhle phambi kwabantu. Ngaze ngabukeka ke. Ngiyabukeka lana. Ngiyabukeka. Umthetho wami. Okay, ngizama ukufaka lana umseleku angazi noma akafakeki noma mhlambe kanjani. Okay, usengenile. Baba Mseleku. Mseleku ngenze njani ngixabane nawe mpu? Mseleku. Baba Mseleku. Wemseleku. Wemseleku. Mseleku awuzwakali ibhuti omkhulu ngiyaxolisa kodwa uNkulunkulu befisa ukuthi sikhulume kwanqaba amadlozi. Ngoba nakho baya request abantu ake ngibathathe. Kube yikho ke nje ukuthi ke siyophazanyiswa ama network. Yimi umfala kanje uNtsheba akekho ukhona ngapha eGoli koThokoza. Manje ke alright. Nango omunye ngizama ukumfaka kungeniki. Angazi noma mhlambe kwenzeka kanjani. Okay. Khona ngimfakayo ke futhi njengamanje. Bafowethu ngiyaxolisa nje ukuba muhle phambi kwenu. Ngiyaxolisa nje ukuba mhle phambi kwenu. Akusona isinqubo sami. Ilo video sefonini yami. Nesidini iPhone 12. Maramos. Ngingapha eGoli la sihlala khona mara. Ngizwa kuthiwa khona indawo okuthiwa iseKZN. Mos. Mara why ngihlala ko KZN? Maramos. Nangu uMantulo Ntula ethulale kahle eqhawe lethu sonke. Mfowethu ngiyabonga. Kodwa usubhala ngathi sengilala kokuphela lokho ukuthi ngiyaqhenya sengiphela ngeke ngisavuka. Mfowethu. Usukhona kwipanel siyakwamukela siyakubingelela sithi ninjani no.
kusho ukuthi kufanele senze njani ngoba sesikubingelelile kusho ukuthi sekushoda ukuthi sixabane makunye ninjani wosunyamalela kulungile uNkulunkulu yokubusisa ngelinye ilanga kulungile bafowethu siyabonga nje bafowethu nje kubambisana la ku TikTok uTikTok umuzo wakha ndomkhulu wami esaphila emhlabeni oqedwa ushiya kanjalo abelungu bawuqhwaga bawuthatha bawenza owabo usubuyile ku TikTok ke se nonke obandlala uTikTok yime ngavuma lokho ukuthi wonke umuntu kufanele uTikTok ebe nawo kahle kwakuyinto yasekhaya noyinto yomndeni abuka ngabona mina hayi le ngeke abantu basekhaya kube yibo nje ababhizi no TikTok bebuka amavidiyo ami kuphela ngoba lento yayikhandela ukuthi kuzoba nje into yamavidiyo ami nasangathi wonke umuntu akakhululeke ke kodwa angakayiqedi lenkulumo nange ngifuna ukumbingelela yebo njani Siyaphila kanjani? hayi siyaphila kwefani Mfana yathi ngiyakuthanda mansizwa yakithi. hawe bangu kambe awukazi ushiya ukuthi ungayigqoka imvunulo yethu Angeke, akushiyonga ukuthi ungayigqoka imvunulo yethu ngeke. uyangithanda Eh, uthando njani lolo licabangako ngicabanga lophi kana? angizwa Ucabanga kuphi wena? ngabe sayithinta imvunulo yethu Ucabanga lophi wena? hayi angidingi nana ukulicabanga ngifuna ecabanga thanda ngifuna ecabanga ungithanda kanjani awume ungithanda ndelani Njengamngani nakethu nje ngilalela amavidiyo akhe yatangichazanga angitela ngilala ngitsini. okay washaya washaya Ngeva buhlungu nje nawuluza imoto man yawena ngibethe ngeva buhlungu. Kubuhlungu phela kwakuyomnikazi wakhe kwangeke kuze kuphoqa izinto kwangeke kuze kuphoqa izinto umbeje nje hayi ombeje phela ibandle kade lafika kube mhlawumbe sasifike kanye ko TikTok mhlawumbe ke hayi na ukuthi beke nje ukuthi phela asazi kodwa nje ke cha hayi sekuyolunga ngelinye ilanga ngiyabonga kakhulu nabantu kulaba abangivotela bafowethu kusho olukhulu lokho njengosane lisiwe sithandwa bhengu nangethi map yebo njani dadewethu nina bakwazi laba uphenza ubatiza ukuthi emgcabeni wakho kuqala khulume bani kude bani batisa futhi wakhuluma umakhuluma ubheki khuluma baba khuluma ubheki wami khuluma ubheki khuluma baba ndawo khuluma ubheki lokho ekhulumile ngani baphoze bangishaya ngithi sisekhishini siyadla ngivula le video le ngithi niyeva ukuthi kufuna kwendekeni basho njalo hawu bawethu cha hayi akukho okuhlula ukubonga cha siyabonga nje kakhulu nami amavidiyo akho nginawo la efonini yami hayi ude sinawo la esihlezi sikubuka la ekhaya sikubiza ngodanya Dev awubuka wadoze kuthina sikubiza ngodanya Dev saqabika ngidelo ya Eve lo thina sibesanaka nokuthi ubani amavidiyo akho siyawathanda nje sithi udanya Dev maphono nje nangibekisela yenye yayo nje mina ngikutshelile yini angikwazi ngekhanda phela kodwa nje uyabona ukuthi vele mangade indoda ngakini hayi luthi kodwa cha hayi akukho okudlula ukubonga cha nje yikho ukuthi nami ngoba ngumuntu vele ozoshushela okhuni ewuvale lo live bayi siyabonga ke bengifaka nabanye baba nathi ngiyabonga bhuti uthe bani bhuti ngithi love bengizondiza ufike la ukhona yebo siyabonga inhlamba lengaka hayi ngeke ngithi ngibabaza lokho ukuthi ungathi love kimi uthi love ngoba kuthiweni love mina ngisebenza into ka love nanoma ngabe mhlawumbe intombi noma ngabe yini ayikho ethi love kimi phela amantombazana ambheka nomfana ngathi love kuyo ungazothi love kimi hey love love mina mawubheka ubona ulove la angiyena ulove mina yikho ke nje phela ukuthi ke angifaka abantu njengoba sengiqalile ngimthintile sesami
Sawubona. Yebo ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Baba ngingabheka ivozi noma ngingabheka inyama noma ngingabheka i-steak. Hawu bakwethu. Ezevosi mangabe niphatha ivosi suke nikhuluma ngami ngempela suke nazi mina uqobo. Awu ngichazi basisho njalo ngihlezi ngibuka amesizwe ngithi awu hayi umancane mfazi. Thula mfazi wazini. Lapha azini vele azini. Yabo. Umthulise futhi ke mina nje ke ngingakusho la ku TikTok hayi ukuthi mhlawumbe sizokunya angiqhubi content mina ngiyenza i-reality show lana. I-reality show ngoba vele into eyokwenzeka angifuni mina ukuthi mangikhuluma sengiganiwe hayi phela manje vele ngingakaze usho kumuntu ukuthula mfazi mase ngiganiwe ngifuna ukuthi mangabe ngikhuluma umfazi engawubeki umbono ngoba uyothuliseka hey thula mfazi wazini nje hey ethu wazi eba lapha zini vele angithi uyazi ledakazi lutho wazini wazini ngidedele mfazi ngibulala ikithi ngidedele ngibulala ikithi wazini yebo siyabonga ikepisi lakho lelipha ngiboleke kilona ngiyodla izingane Likhona. ngiboleke lona ngiyodla izingane Awuveli uyabhula. ngizidla ngiyithathaphi Uyazi ukuthi ngithathaphi. hawu lutho ngani ngiyixakekele izingane zemfundo mfana oxakekile Bese hayi lutho kodwa hayi siyabonga ukuxhumana nani siyoxhumana ngelinye ilanga okay. uNkulunkulu elale nani ngoba nisingile thina sisolala nomakoti Hayi. Hey sisolala nomakoti buka ngimtshela endlala makoti njalo makoti ngisekulayo sengimtshelile siyabonga Ibukade kahulumeni ngekapisi. akithi hayi befaka ama-earpods yebo siyabonga hayi aniganiwe kambe madoda amanganiwe libazi engiganiwe mina kanti hayi makoti ngizolala ngakulelo sayidi la ngibona uzolala ngasodongeni makoti ngenzela ukuthi ngoba namhlanje mfana ninjani bengisakhuluma nomakoti ninjani bo Ngiyaphila njani? siyaphila ngiyaxolisa ukukhuluma nomakoti phambi kwenu umphakathi ukuthi ngiganiwe Yebo. yebo impilo ihamba kahle Ihamba kahle kuwena? Kuyothiwani-ke yizindaba ezibuhlungu Ezani? eyi ukuthi ayikho ithishu yokukhala la endlini Ukhalelani kanti? kodwa ukuthi phela nje-ke o-AKA abasekho Hayibo ungonwazi hayi bonke nosenzo meyiwe cha ukho right wena? yazi abasekho bonke Hayibo. Ngeze phela sukhala. yazi abekho osenzo meyiwe no-AKA Sukhala phela. hayi angikhalanga ngesikhathi ngizwe le nto ingifikela manje Hayibo. ukuthi into engiyicabanga khona nabanye abasazohamba abangakahambi Obani? kusazohamba nabanye abantu Nkosi hayi ngingenzela ukuthi ngabe sekuhamba abanye abantu ngalo ngikhala njalo angikhale nje ngiqede ngikhalele wonke umuntu khona masihambile ngibe sengazi vele ngakhala Uqeda icala. akulona icala Yini? isililo Hayi okay. impilo ihamba kahle Ihamba kahle. ihlala ku Ngihlala eThekwini eKenville. Wena? kodwa ukugana uganile
Angiganile. Yini inkinga? Hey, ibhadi, into zamasho. Umuntu wamabhadi. Ewe, nginenhlanhla elibhadi. Ukukushela abafana bayakushela kodwa. Hayi bakithi ngidlule and angazi wabe ngidlule. Umuntu wamabhadi ngiyakutshela nje. Inhlanhla elibhadi. Usuke wenzani-ke ushukuze phela uzama ukususa amabhadi? Ngazama phela ukuya esangomeni. Hayi bakithi naso sahluleka. Ubani othi izangoma ageza amabhadi? Isiphi isangoma osazisa sakhetha ageza amabhadi? Zikhona. Izangoma ziwazi umuthi, izangoma ziyabhula kuphela, aziwazi umuthi. Hawu, Nkosi yami. Shuthi ngiyephi-ke uyangicebisa wena? Mabe ufuna ilokhu ufuna umuthi wokugeza amabhadi, fonela mina. Angithi uyazi ukuthi ufuna umuthi wendoda ukuthola. Fonela mina ngitshele mina ukuthi umuntu okuthola indoda uzowuthatha. Ngesikhathi ufonele mina ngizobe sengitshela ukuthi ungaxaki ngomuthi, nansi indoda nje. Oh, hayi ngiyezwa. Kodwa-ke angathi uNkulunkulu angakubusisa ngomendo ngoba manje angifuni ukuthi ngigugele emakini. Cha, ngiyabonga nawe ngathi ungamthola umakoti. Umakoti kuthiwa ngathi ngingathola omunye. Hayi sengimtshelile-ke. Umveze phela. Ubani? Umakoti. Hayi, uzovela nje. Umakoti ucishe efane noNkulunkulu empilweni yami, ubonakala ngemsebenzi. Oh, ngoba vele washo ukuthi emngcwabeni akho nje kumane ekukhulume yena nje. Uyofika sekhuluma akaziwa umuntu nje ekhaya, uyobonakala sefakaza sethi hawu angiphakami nalutho etendeni. Lolile lapha ubethi baby kimi. Uthiwe wow etendeni. Hayi fakaza ngesiphathimandla sakhe sibuka. Okhuluma umuntu. Koze kube nini? Lapho kahle usingili-ke. Jesu ufike kuseni. Sebethi baqedile ubusuku. Awu. Afike kuseni. House. Icebo ufuna uye kuma-idols yabo? Ya? Ufuna uye kuma-idols, hayi uyakwazi ukucula wena unethalente. Inkulumo yakho yokuthi usinge, yazi umuntu make wavela wakudlala ngeqiniso kuyezwela. Kubuhlungu ngiyazi-ke nami, ngiyazi. Mfowethu. Ngoba uyangibona ukuthi ngisingile, ushuthi awuboni. Ngiyakubona uyabonakala uyazi ukuthi usingile wena. Manje uthini-ke ngami? Kithi usingile phela. Chaza, sekubonakele lokho. Manje phela uthini manje-ke phela? Kanjani-ke? Angithi phela manje uyabona ukuthi ngisingile. Na usingile. Sabantu abasingile. Yabona uthini-ke? Angisho lutho. Sasingilwe bantu. Manje ukuthi ayikho indlela. Ayikho bakithi. Wathi uzosebenza. Sebenza. Kodwa akulungile uNkulunkulu yobangakimi nami ngenina. Wena usakubusisa uNkulunkulu mfethu. Kuyothiwa-ke phela hayi akukho kudlula ukuthi-ke asibonge ukuxhumana nawe-ke ngelinye ilanga uNkulunkulu uyophinde siphe amandla futhi sikhulume. Uyeva? Yebo, siyabonga. Yebo, hayi. Biza mina ngosiyabonga. Ngiyakuzwa. Usiyabonga ubani pho? Hayi, ngisho ukuthi ngiyabonga. Awusho ukuthi uyabonga. Uthe siyabonga. Hey, bayithi usale kahle-ke. Usale kahle bani? Insumpe, Ncolosi, Angangibizi ngosiyabonga. Yes, okay ngiyabonga. Nale kahle. Siyabonga. Ha, okay. Sharp. So. Night.
uthi mawulisa mahle mawulisa mahle webaba ngikwenzeleni wenkosi yami oba ngikwenzeleni ba Njabulo ngena ngepokoza lakho ngiyakubona urequestile njengamanje usungaphakathi ngikwethulela isigqoko ngiyakwamukela ngiyakwebingelela sawubonani Unjani? siyaphila kunjani Phile nathi Ncebo. khona ke sontweni ke lana yabona la akubona esontweni la ayikho incegu la Ngiyakuzwa. angizwa bani ngoba ngifuna ukuba ngathi kukhuluma umfundisi uyezwa bani Hayibo. Ngise umfundisi njalo mina. uyezwa bani ngithi akubona esontweni la ungathi manje sikhona ncegu yani kanti yini kangaka Ngcelozi. bani Ungcolozi. ngithi uthi ncekosi mhlawumbe usuka ngiteketisa phela emasontweni asinazi baniteketisa nezinceko mfowethu ukuphila nje ongatheni Ayikho edluleyo. kuyothiwani Hayi. Angeke kukhulunywe. nakho nje ukukhuluma kakhulu kuyasehlula yikho nje ukuthi uthi short left Mina ngithi short rice. hayi mfowethu siyabonga mfowethu ngoba nakho ke vele usumuntu wakhe sephume yozingela nazi nezinjalo guga lapha hayi ungaphuma mfowethu hayi siyabonga ngani yakwethu Sibonga. awu bakithi siyabonga hayi sengimkhiphela ukuthi kuzolokhu kuthiwa abafana izinja ngoba kuzolokhu kuzwakala le sound eseceleni kube sengathi manje elinye iqembu akahleli nayo kanti lezi nja zakhe akavuyile ngakuzolokhu ngingeniwe kulo live ngihleli la e-office la ngihleli khona kuse-office ngicofa ikhompyutha lo ngithinta nje amagameni njengamanje lo la usiphiwe kunjani Ngiyaphila bhuti cute njani? siyaphila siphiwa kwefana Siyabonga nathi. siphiwe uhlala kuphi ne Ngihlala eMpumalanga Amsterdam. usempumalanga siphiwe hayi angazi nokuthi ngithini Cha ungasho lutho bhuti cute. angizwa Ngithi ungasho lutho bhuti cute. hayi ungangishami Ayishami cute mas. ungangishami Awu cute. Awubuke nje. ngeke ngize ngimoyizele qobo-ke Buka i-screen. hayi ngangimoyizele sidalo Awukwazi nje ukukhuluma uba cute mo. hayi no ngangicute me hawu Nama ngiyajabula. hayi kodwa-ke uzungibone ngimoyizela Awusuka madoda. hayi uthi ngicute U-cute. usho kanje Ngisho kanje. uqinisile qinisile Ngiqinisile. cute kanjani ungihleka manje Angikuhleki ngoba futhi awufuna ukubuka ikhamera ingakho ngikuhleka. ngicute Mm. hayi angimoyizeli hayi ukusula imjolo Amanga moyise. hayi lutho hayi nanokuthi-ke ungadidwe ismile of Uyakhuphuzela nokukhuphuzela. ismile of anger hayi Namanga isinakusi smell of anger. kodwa ungishamelani-ke Angikuchami ngiyakunqoba. uhlala empumalanga heyi ngaze hawu Uhluleka nokukhuluma. le nto yokuba cute Iyakublushisa. hawu eminyakeni enginayo khani u-cute ngu-experience manje Kaze experience.
Cute. What the day today? Namhlanje ingaki? Zifo. Oh, happy anniversary to my cute. Happy anniversary to my cuteness. Sika badad. Bakithi. Ukahle kodwa Ngcolosi. Akufani ngoba akakabikho lutho lusasiphazamisile emoyeni. Awubona Wena lapho nje wasuhlalaphi? kuhamba mina? Mm. Hayi jama ngiseGoli, eGoli sihlala khona. Sami impilo khona. Hayi lutho impilo ezama thina, impilo ingcono kunathi. Manje into engcono kunenye iyona ezame okungekho ngcono. Manje asikwazi ukuzama impilo ekubeni kuthina singaphansi kwempilo. Okay, Ngcolosi. Impilo sizama singapha eGoli. Okay, Ngcolosi. Siphiwe kulungisa. Manje wayigqokile i-overall usemsebenzini noma? Hayi sengizolala Siphiwe, mase ngilala ngifaka yona. Manje ulala ugcoke i-overall. Ngicute, sekufuna ngizenyeze-ke. Ucute Ngcolosi. Ngiyaxolisa ukufaka overall phela mina bengingazi nokuthi ngicute. Bengiyitshela phela ngoba nakho nje angilale noma ngabe yini engiyigqokile. No. Lokhu bakho cute. Buchama wonke umuntu la. And I'm sure nalapha kuphendulayo la bachamekile. Hayi. Sikubukela kuyablush. Hayi lutho akukona ukublasha ikhanda. Baba. Uyakhophozela ufuna ukubheka iscreen. Ileli ikhanda lishaya mama la leli lithi smile. Phela awuhleke sibone leso sifaca. Lelo dimple onalo. Hayi sifuna ngihleke ke manje. Hayi angayi. Qina mfowethu. Ekhaya babheke. Hayi la smile labo. Khohlwa ngeke usangibona. Ngeke usangibona. Mama, awubuke phela leso smile. Ngeke usangibona ngibonzela. Mama ngabe. Khohlwa. Uhlula nokubuka camera. Kodwa Siphiwe yini Siphiwe? Ngenze njani ngize ngiyibulale ke manje? Inkinga ucute ingakho manje. Umthetho wami. Umthetho wakho lo. Umthetho. Hayi lento yokuba cute. Awumeka acela ukubuza mhlambe lokuba cute makubhekisisa mhlambe. Usho ukuthi mhlambe into engaphela nini? Ivumelekile ukuthi ulale mhlambe. Ayivumelekile. Ayivumelekile. Kodwa lala ngathi kuyaphela. I'm sure uthi mawuvuka ekuseni hayi kuphela. Hayi basoba cross night. Yeah. Cross night ake sis. Vele kusasa khona la ngiyokwenza khona i-interview ngifuna ukufika ngecute ngisho. Nje khona siwafika kubachame nje vele. Futhi nakhona hayi ukuthi mhlambe manje ngoba phela ma ucute akudingi nanokuthi uzutshela abantu ukuthi u-intelligent. Cha uvela ume nje babuka ukuthi bebona ukuthi hawu Ngcolosi is so cute and intelligent. Abanga la kuma-comment bathi ngidida ukuthi ubhizi nge-iPhone 12. Hawu lutho phela makwamanje mangibona live ke we. Chaza ukuthi umnyama. Ungayeka nje umsebenzi ushiye phansi. Mawubona mina? Umnyama. Kisiswebhu sensizwa mina. Ye mama. Uswahla. Ye wena. Mina ngiyinsizwa impela. Suka vele gachapwe kabo. Wavele aba-cute bo. Uyabona mina weSiphiwe? Ngokugqilaza udu. Kwakubukeka. Ngokugqilaza udu. Ukuya nokubuya. Kokubukeka. Hawe. Nguswahla lensizwa. Suka madoda. Iswebhu, isifaso, into hawe mina. Suka ngilolo. Hawe. Kuba ngiyazazi iy'thakazelo zakini ngabe ngiyakuthakazelela manje. Hayi. Wavele wathi angivuke ngigeye. Hey wena. Mina ubuswahla bami abudingi nanokuthi uzungithakazele. Noma weba wethu Siphiwe. Kulungile Siphiwe. Ukuthi angikuboni Siphiwe kodwa futhi ngeke ngikhona nokuyokustalk eceleni ngoba phela ngizobe ngasakuboni. Maze ngisele.
Okay, anginankinga ingcolosi, ngiyajabula ukuthetha nawe. Yebo, hayi cha nami ngithokoze kakhulu. Yes. Usuyolala kahle uma usulala. Hayi Phuphe kakuhle. Ungiphuphe-ke nawe. ukuphupha nje umuntu engeze ngimbone. Ngcono ube yavela. Ayikho indlela yokuthi uvele kubonwe izwe lonke. Usuyongibona ngelinye ilanga. Okay. Uma uphinde wenze u-live nje uzongibona. Ngoba amalanga kwifani. Hmm? Kulungile-ke siyobona. Kube kahle-ke beauty cute. Yebo siyabonga ninaleni kahle. Sharp. Ima. Izo-ke lezi zinto zokuba cute inkosi. Security baba siyazazi. Security inkosi. Specific. Oh. Urequeste engazi ukuthi urequeste cute. Uyimi cute. Yebo sanibonani. Injani Nqolosi? Siyaphila njani? Siyaphila. Amen. Ngaze ngiphoxeke kanje ebusuku. Kwenze njani? Kodwa le ntombazane lena osumoyezela nayo lana, Hayi lutho. Kumoyizela mina? umoyezelile nje. Hayi kusho nalo kunjani? Igama lakho ubhala ukuthini? Hayi bo, awusangazi igama lami manje. Angiboni sidalo. Hayi bo. Uma usuphambi kwabantu awungazi. Angiboni sidalo. Hayi bo Nqolosi. Ukubona la ngiboni sidalo. Noma kuba cute. Hawe angithi manje usudidwa yikho ukuthi kuthiwa u-cute. Ngikhumbuze phela ngi-open ama-eyes. Abafana. Angiboni sidalo. Wenziwa yini ukuthi ungangiboni? Yaze ngikubona Amehla asevalwe uSiphiwe. angiboni kodwa kusho ukuthi kulungile hayi ngisakuthanda. Shuthi usangithanda. Ngisakuthanda phela uma kanjani. Cha kodwa ukuthi ubani angiboni hayi ngiyakuthanda. Ngathi awunasho nje. Angiboni phela ngizothi kulungile ngasibuyelana. Oye kuthanda kwami. Yeka nami ukukuthanda kwami. Yo, angikaze ngiphoxeke kanje. Uphi nezwe? Awungazi nokuthi ngikuphi. Hayi ngiyakwazi. Angikwazi. Hayibo. Isedla ngezwe mina, hayibo. Udlangezwe yini kabi idlangezwe? Awusazi nedla ngezwe manje wena. Uthongoye. Yebo phela. Angiboni qobo. Angifuni ungasho. Ukubona. Hayi ukubona. Aweba. Hayi vela la kwicamera. Phela kuningi. Sasixoxaphi? Hayibo. Sasixoxaphi kami? Kanti senikhulumeni noSiphiwe. Lesenza ukuthi manje ufuna ukuthi nje kube ukuthi awungazi mina. Lezi zinto zokuba cute. Sasixoxaphi? Ngoba usutshela ukuthi ucute. Indoda ayikho indoda cute. Ikhona-ke wena. Ayikho nje indoda cute. Indoda iba handsome. Handsome. Okwakho nezandla zakho phela o-hands zakho. Yakho lo. Mina ngi-cute. Handsome izandla zakho. Imana, utsho usedla ngezwe. Yebo. Hayi ngeke. Ngiyakuthanda nami. Wena unjani la kwezothando? Phela mina ngiyayifela ngawe. Hawu, wazitsele. Uyabona kodwa engathi usele.
abakakutsheli noma ubona ubuhle bothando lwami nebhangeni yami. Ulindeki wena bongayi inkondlo ngothando ngathi awu ngoba mina nongo awu ungabhala endle inkondlo Ngizwe uthi usegoli. ungangibizi ngangizwe qala phansi inkulumo yakho. Ngikuzwe uthi usegoli. Okay, hayi egoli sihlala khona. Ungafiki ukudida ubuhle balapho. Hayi bo bana ke. Kodwa ngathi ngisadide uwe. Kodwa cha ukuthanda yebo ngiyakuthanda. Kodwa Nakia. uyangidida. Ngiyakudida futhi. Hawu bakithi. Ngizokusesha ngizokubheka eceleni. Ukuphi negoli? Angisazi ukuthi ngikuphi negoli hayibo. Kodwa umuhle ke yazi ke. Ngiyabonga. Nawe handsome yezwani. Ngikathi balweni benamanga abantu besifazane. Kanti sekufuna ngibambe kuphi? Ngibambe ucute noma handsome manje. Handsome umfana akabi cute. Futhi nje mina nawe sifanelene kabi. Yabona kodwa. Asifanelana ngayini? Hawu, asifanelana ngayini? Nje ngisazokucabanga. Umjikizo ngekazi. Ku TikTok iyadlalwa bakithi. Ngisazokhona ukucabanga. Awusacabanga ukuthi siyafanelana yini? Hayibo umuhle ke yazi. Ngiyabonga. We, sengizoba nentombi enhle. Yebo phela. Hawu. Umlando wena yazi wena ngizolimaze ngihlukene nawe ngirelate kule ngoma ethi ngiyislime ngalahla into enje. Ngesihlukane mina nawe cabanga. Hayi mina ngifuna ukuthi sithandanele ukuthi ngifuna sihlukane khona ngizorelate kule ngoma ethi Hawu ngifuna sishade nje mina. walahla into enje. Ngiyislime wesama. Ufuna sishade? Yebo. Ushade nobani? Nawe. Akudlalwa lana. Ushade nani? Ungashada noba? Ungcolosi. Hayibo, akudlalwa lana ke. Lana, uke uthi lana mhlambe ihholo mhlambe indawo ukuthi kuyashadwa la. Shade nami. Hayi, ngeke ushade la. Kisho usukhala usuginga. Hawu kumshado ozowushada nami. Hawu wena ngeke ushade nje empilweni yakho. Ubani? Wena. Empilweni yami. Wakona nje nina abantu besifazane nifuna ukuthi nazi yonke. Uzwe ngobani kwayona impilo nginayo. Uzuthi empilweni yami. Impilo yami uyizwe ngobani ndikhona. Ngikuzwile ukuthi impilo encenga wena uyincenga impilo. Ngisho kuba Usiphiwe. hey, ungathathi into engiyikhuluma nabantu uze nazo la. Angithi into ade ngiyikhuluma nomunye umuntu le. Hawu uyayincenga impilo yini? Incenga ngoba Impilo incenga wena ngithi usho kanjalo. ngeke sizishade mina nawe. Asiphume kwemshado. Sikhuluma ngempilo nje manje. Ngeke siphume. Yini ungayivuma inkunzi ukuthi kushange ebani? Awuyivumi ngani inkunzi?
Ngiyavuma ke inkunzi yami. Ngiyokushaya ngepani mina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyokusakaza ngepani ebukhoma. Elishisayo futhi. Ngikushaye, hey, ipani baba. Ngokushaya. Elishisayo. Hayi, phela ungasulisho ukuthi njani akulona lakho leli pani elami. Isho ngiyokusakaza ngepani. Khoma. Ipani ngokushaya. Ngikushaya usungithembisa umshado. Uthi mina hawe, ngepani futhi. Noma ngabe umsomluko, noma ngabe ulwesibili, noma ngabe ulwesithathu, noma ngabe ulwesine, noma ngabe ulwesihlanu, noma ngabe isabatha, noma ngabe isonto, phinde kube umsomluko. Ngiyokushaya ngepani. Okay. Ngokushaya. Hey, ngokushaya ngepani mina. Hayi, bekuyikho nje ukuthi sikhulume nje kanjena ke cha, sibongile ngizokulokhuni. Sakhuluma before. Hayi sikaze sikhulume. Oh, hayi ngizolithile uhambe. Ngizophatha nongoye phela ungoye indawo zethu. Hayi khona ngiyakwazi impela la ongoye ukuthi nje sikaze. Oh, hayi kulungileka. Akuhluphi kakhulu. Cha sibongile nje ukukhuluma kanje athi uNkulunkulu engasikhumbula siphilise isikhathi eside sobabili. Yebo, ayisiyabonga ngoba vele sogcina silalile vele kuqhubekeni kwesikhathi sengathi mase silala singalalani kahle. Impela. Yebo, ayisiyabonga kukho kubi kakhulu. Kodwa sungishaya ngepani. Hayi futhi ngakuphinda ke mina. Awu. Awukhathalela kuthenjwa. Hayi, kuthenjwa mina. Hey bo, ungangithembi ngokushaya. Ulungile. Zobuye sixoxe. Okay, ulale kahle. Bye. Oh. Thina kulento yepani. Hipani leli. Ngigudla nawe ebukhoma. Ngigudla nje. Ngigudla nawe ebukhoma. Yezwa. Uphinde ubuye. Uphinde ubhale imessage. Uthi bengibuza impilo. Ngithi ngiright. Uqala udaba. Ipani uthuleleni weRabbit. Uthuleleni weRabbit. Uthuleleni weRabbit. Rabbit uthuleleni. Sacela ukubuza Rabbit ukuthi uthuleleni. Okay. One more time. Rabbit uthuleleni. Okay. Oh. Okay. Rabbit kushuthi khona inkinga ekhona. Noma mhlambe imodla inkukhu zawo. Yebo bhuti. Yini njani bhuti omdala? Siyaphila kunjani? Hayi siyancenga ngane kwethu. Bakithi. Mfowethu. Nice cool.
Hayi kuhleke Nkabi. Nkabi ngiyakubona lapha ey'nkundleni zokuxhumana Nkabi. Ngibona bhuti. Ey'nkundleni zokuxhumana lapha. Uya-WhatsApp bhuti? Mfowethu. Angisendele zona iy'nkundla zokuxhumana ngo-WhatsApp. Cha, ngisho ku-TikTok mfowethu uthi ukhona lapha. Ngikhona ku-TikTok. Ngenzani lapho? Usomahlaya. Angizwa bhuti. Usomahlaya ushaya i-content mfowethu. Hayi bhuti ngicela uwahoxise lawo mazwi. Azange mfowethu. Lawo mazwi ngicela uwahoxise. Mfowethu kushuthi yobe. Ngoba uma ngabe nje wethu njengoba ngiphila kulo mhlaba angikwazi ngathi ngifuna ukuthola iy'ngane ngizala iy'ngane okwezami bese wena ufike uzothi ngusomahlaya ngoba ngizoba ney'ngane ekubeni ney'ngane uma ngabe ngihamba kulo mhlaba kusho ukuthi into ifa ley'ngane zami amahlaya ngubabona amahlaya mina kuba bohlekisayo ngane Mfowethu ungangizwa kabi. Ihlale kabi. kuba mfuthi anginankinga nayo mina inkinga iy'ngane zami akwazi ukuba nobabona amahlaya kuba bohlekisayo mfowethu cabangela abantu abami Kezwakala. ungathi kise wey'ngane zami uthi usomahlaya Hayobe mfowethu kushelela ulimi mntamkhulu. ulimi lwakho lungasheleli luze lifike lana alishelele liphinde liphenduke masinyane lufika nakimi pho Yobe mfowethu yobe. ulimi lwakho lufunani kimi lufunani ulimi lwakho wena unolimi Cha kushelela ulimi mfowethu. ulimi lwakho lishelela luze lifike emadodeni unolimi onjani kanti wena Cha khona phela indlela yokuthi uma ukhuluma nomuntu mfowethu kuba ngathi yabo ulimi luphambuke entweni esuke likhuluma. ulimi lwakho liphambuke luvelana kanti phela ulimi lwakho lwabhizi kangaka Yobe mfowethu. yobe uthi yobe Mfowethu. hayi mfowethu hayi cha yiko nje ukubonga mfowethu cha siyabonga mfowethu akukho ukuthini amavidiyo ngisenawo nje ngisazowaphosta maningi uma ngabe nje uwathokozela ngane yakwethu ngiyabonga kakhulu mfowethu Hawu siyathokoza ngane yakwethu. hayi mfowethu akukho nje kuhlula ukubonga ngoba phela sizingane zandawonye ukuthi sihlukane ngebongo ney'ndawo Hayi impela kunjalo mfowethu muhle umsebenzi wakho mfowethu ngathi ungaqhubeka njalo uwenze mfowethu. Mfowethu. Hayi ngiyaxoxa nje ukumoyizela phambi kwenu umphakathi cha injeki mfowethu cha nje hayi sekuyoba yikho nje ukuthi-ke ngoba ningakaganwa madoda ulale wedwa bhuti Angizange mfowethu. ngoba ukakaganwa ulale wedwa uma unqena ukulala nenkosi Kunjalo ngilala ngedwa vele mfowethu. ngane yakwethu Mfowethu. hayi siyobe uyidibana Amen. danke Yeah. ikhathi seyihambile ngokomthetho sekusele inkani kodwa nje ekhathini zihambile ikhathi kanti nina niyi-generation enjani engalali nina niyi-generation noma nozalo nakhona kube ne-generation ngabe ningene la ngabo-8 kuba ne-generation ingena la ngabo-8 kube nozalo ngabe ningene ngo-past 8 kulo life niyini manje nje niyini nomvango kade uphelile aniyona i-generation smoke and mirrors hanisona smoke and mirrors yirumba yini rumba nangu mazikode 120 hey mazikode njani mazikode angiganiwe
bese kwamcuna uPhumlani Thibosi uyaphila siyaphila njani bafowethu cha sekuzobuye kulalwe kuzolalwa nje nomnini angeke boy T memela ungisendele isithombe sakho ngoWhatsApp ngizokubona wena lo wasongoye kufuna ke ngikubona nasana abaningi kangaka na request amasinyane phela bafethu ekhaya babheke mina nani nibheke mina accept ningasungibheka kanye nginamahloni sekufuna ngishalaze tu hehe bafana bakithi mamntwana omuhle uthi ganami umuntu ongifonelayo ufona kabi ngikulive ufona kabi lo ngoniqhathanisa abanye abathinteki abanye kuthiwa wait for some bani to join hayi liphi ibandla lakithi ake ngifake ibandla hayi bo kodwa kuqeda kufaka lona nje khona umbhembo osanda kuphuma nje la sekuselinkani yikho nje bafowethu ukuthi sibonge impilo sibonge yonke into ekhona bona bonke ke bafowethu athi befisa ukungena kulo live ngiyafisa ukuthi inkosi isipha amandla la ngelinye ilanga singene ngoba engibafakile ngiyabazi ngibabonile kwama-profile abo ngawakhomba ngeke Hello, njengomamthiya nje mamthiya unjani ngiyaphila wena njani? amen Nkosi. mm Akulalwa ngani? kulalwe nobani Cha, ngibona ukuthi sakelive namanje. Cha phela sibona like kanti sekulalwa nobani? ngikulive Hey, sekulalwa nobani? angikuzwa mina awuzwakali sidala utho anizwakala Usizwa? usuyazwakala uma usubuza Hawu. kufanele ukuthi awusizwa Good night. kufanele ukuthi awusizwa khona uzozwakala Awusizwa. phinda futhi uzwakala Awusi. Umuntu emakhaya. nikhona Hayi bese kubingelele. yebo siyabonga Kade sifisa ukukhuluma nawe. Yebo sikhona. Sikhona. Yeah, bese check. Yo, hey guys, mina ngifuna ukuyisa.